Le ezalwa yimi yathetha uyathetha nje asafuna ngisho ukuthi hi mawuthi hi asaphendula uyakumemeza yo ethi sonje ta sanibonani bangani emahome or magori la kwi-live yami. Yo, awulazi ini mami page lakhe. Asdalla. This could be yours.
Aslala, this could be yours. But the problem is that you do not want to take your documents and send and buy a car. Buy a back here. Do something amazing. You buy a back here. Very, very, very top back here. As you can see, this is a JSC T9. Is a super lux. As you can see, is a 4x4. This one. As you can see, this is a twin cab. It has 5 seats, leather seats, 5 seats, okay, 5 seats, as you can see. Yeah, when I in. Siyasebenza la waqobeka nje. Guys, neighbor, this car comes with a standard smash and drape. This is the Astra, it's a smash and drape, so that when they try to look you in the car inside, they don't see you, okay? This is a JSC, as you can see, leather seats. The perfect ground clearance. When you go to the Makayas, nobody is gonna bother you. This is a JSC T9, okay? If you want a bakkie, contact me now. My number is 071 006 6001. That is my number. Take my number, send your documents, get your JAC. It's as simple as that. This is JAC T9 Hunter. That is the highest spec of the JAC. So if you are looking for a bakkie, please contact me. In fact, if you are looking for a car in general, if you're looking for a car, please contact me because mina loma rekisa koloi. Here we are rekisaling kolois. We are rekisaling kolois. Yes, so rekisa is motor, guys. Hi, to those who don't know me and just joined my live, my name is Pela Sandinamo and I am a sales cadet at Halfway in Durban Central. As I said, guys, we sell all cars. This is a Toyota Corolla Cross. That is just proof that we sell all car brands. Let me just show you guys the dealership. So many cars, so many cars. So if you're looking for a car, please take my number and contact me. You need to be making a minimum of 7.5 per month after deductions, and you also need to have a credit score of 615. Okay, nothing more. Well, obviously everything more, but nothing less. Nothing less. We don't settle for less than 615. Here's the floor, guys. Sidaisa is a motto. As Katie, like I, whether we're employed, whether we're self-employed, just contact me and come get your car. Aziko guys, modest now. So if you're looking for an entry-level car, your Grand i10, we have it. We have a Grand i10. We have a Kia Picanto, we have a Kia Pegas, we have Macquarie, we have every car brand. So if you're looking for a car, take my number. My number is 071 006 6001. Itaisa is moto. Itaisa is moto at affordable prices. It's giving It's giving Zimbabwe. Hey, ma. It's giving Zimbabwe. 10 million guys. I hope you guys are peeling. Go Aminangi up here. Why Funung Shai? What is that? No, what is that? Looks like a snot. Funung Niginten is snot. Nangu. Mina nizongixolela ke because mina ngiyathanda ukubingelela, yabo?
ngasi mengifika endaweni nje ngafike ngibingelele yabo manje ngoba sengisemotweni nje ngizoqala phansi nginibingelele nje and futhi ngizonibingelela nizoze nivume nami into edala ukuthi ngilokho nginibingelelile ngoba anivumi guys nina ngathi guys kanti isebenza kanjani lento yenu umuntu mangabe sisanibona nina kumele niphendule nithi yebo why do my lashes look so awkward niyabona nani ma noma ngiyahlanya they look so awkward nakathe oh sanibonani guys the day is almost over cela usiningiphendule nithi yebo kanti nina niphuma emakhaya kanjani niphuma emakhaya kanjani ngempela ngaphela umuntu mathi sabona kumele uphendule nawe uthi hawu yebo sixoxisane nje uthi hawu yebo phela sandi ngaphandle ke mawukuthi ungisendela ufuna ukuthenga imoto mawufuna ukuthenga imoto bese noma ungaqhamuka usungikhomba nje ungaqhamuka usuthi hey wena ngifuna imoto hayi nami phela ngikunikeza imoto yakho hey kodwa le filter ke ma niyayibona ukuthi ngenza ngibe mhlophe kanjani ngeke khehla khona into wrong la ngeke khehla hebo ngase ngiba mhlophe kanje hebo ma wenzalani hawe ma ayikho into nje sengiyisaluka somlungu nje Hilux 4x4 ikhona we-West ikhona nje thatha inamba yami ithi 071 inamba yami ithi 0710066001 nazo ikhona akhona onke amabhaki ikhona i-Toyota Hilux ikhona i-Isuzu DC nje khona yonke into oyifuna ngithi yonke into oyifuna yo mayenze hayibo ma ngeke ngicela ngitshela ukuthi ngenze njani guys ngibona sengiyikhehla ngasi ngikhehla lesalukwazi like ikhehla lomlungu ngimhlophe ngathi ngiphafile singcoba iphonzi ngiyakhumbula izikhathi zakudala sagcotshwa amaphonzi ngazi nami ngigcoba iphonzi usephula umoya ma siyabonga ungifakele igift sithandwa sami cela nani nibuke ngithwani sikaniphetini kusiphula umoya ukuthi nje umuntu uyaphikwa nje gift uthi nje phila sand they starts from how much ilo rise bekhona last week ibiqala ku 329 but le enginayo njengamanje flow mina usiqopha umlando siuqopha ngempela kumlando ngiyabonga sithandwa sami ngama gift amabhaka khona live flow khona Toyota Hilux is going for 429,990 and then khona Isuzu yona it's going for 479,990 bye mampintshu be right mampintshu ma yazi angiphathekile kahle like mangathiwa khona umuntu nje ofuna information la bese efuna u-screenshot inamba yami uzongi-screenshot ngivela ngathi ngisaluka somlungu kanje ngisamhlophe namanje I think khona ungiloyile ayikho phela into nje yema ngicela ukuthi guys umuntu ongakwazi ukungisiza ngisize angiyazi lento engihlakalelayo guys ngisho ngingasayisebenzisi cash or credit you decide ukuthi ufuna ukukhokha ngocash noma ufuna sikwenzele vehicle finance it's up to you but Genesis SUV Toyota any ninayo Toyota yes we do. We have a Toyota Corolla Cross XR Hybrid. It's going for 439,990. Leo, it's the highest spec of a Corolla Cross. It's the one that has leather seats. It's the one that is automatic. The one that has it's very spacious. Le sebenzisa ugesi. Don't know if you know it. It's Toyota Corolla Cross XR, not XS. XR. Ebese sizoba. Which other Toyota do we have? Toyota. Yeah, I think that's the only SUV we have. Yes, that's the only SUV enginayo yakwa Toyota. But nginawo kamanye ama SUV chom. Khona nawa ka Hyundai khona ma Venue, khona Hyundai Creta lengisanda kuyiposta nje ka 249,990. I-automatic inama leather seats. And since 249,990 ukhokha ngisho 5k yona. 5k for it SUV cabanga ngiphinde ngizoba ne Cherry Tiggo 4 Pro heybo akhona ama SUV la ekhaya kubo kwawo
wena nje thatha inamba yami ungene ku DM mawukuthi awufuna uthatha inamba yami shi inamba yakho ku DM mina ngizokushayela ucingo. Bye mancam mfethu vele angi-afford ukuthenga imoto dala eyami oyo yakha usafunda ugrade 10. At least ufakile igift wena ngiyakuthanda. Uthi ngoba imoto awi-afford ngcono ungifakele igift. Thwani kazi wena mina. Chama enaze nangiziba-ke kodwa ngale ndaba yokuthi la ngiyikhehla lomlungu. Ngimhlophe nje. Yase kuzoshaya u5 manje nisizophuma emsebenzini. Umuhle sisi ngiyabonga. So sazama ukudecide ukuthi mangifika endlini ngifike ngingene ku live phela namhlanje aze ngingene ku live guys. So nje akuyona into right leyo. Like umunye umuntu mengathi ukhona lapho khona into befuna ngichazele yona yabo podcast because some people usually join my live uthola ukuthi like izolo nje kukhona usisi ongene la ku live yami kuma comments wafike wachaza like wanikeza i-audience information wrong ngeballoon payment wathi balloon payment ukhokha extra wara. So can you imagine? Ngathi whoa mami whoa. You must watch out. So keep information etheke manje. Information yakho ngisizowadukisa ka ma customer manje. Information yakho isizowadukisa. Wase accept lo send invitation. Kesibone. Ake azazise. We bavele wa cancel shothi ube ubelokhunjane ngephutha. Ubisende ngephutha. Mina ngithi sesodlala uzazise. Sawubona mzokhanyayo xulu. Yazi njalo mingikele imoto ngiyayilahla le lipstick. Njalo mingikele imoto ngiyayilahla le lipstick ukuthi oh what a beautiful car. Oh my gosh. Oh I love the color. Oh Cedric. Where's Cedric? I go close. Whether you here, no matter you were, whether you are. Twani, let's sing on your little. Now that you, hey guys, nothing I'll be. Let's sing. Hey, she's singing quickly. It's fine. So Gulu just come be the man I need. And then guys, nami ngabe ngila ngithi asikhulumeni ngeemoto anikhulumi. Ngisho ngithi mina asizixoxeleni anixoxe. Kodwa mangabe ngingekho live, meka nabona umuntu wala emsebenzini live inina kuqala futhi. Awu phela sandaze simbone live namhlanje. Kodwa mangi live ningihluxisa. And kunini nginibuza sima sizayithini lento ukuthi ngimhlophe ngathi ngikhehla lomlungu. Guys ngine nausea. Like ngine nausea. Oh my fucking god. Things uyithini le. Guys anithengeni imoto. Again nithengeni imoto. Again asuke. Kanza kwethu. Ake nicasuke like ake nicasuke nje. Ake ucasuke nje uthi kin la holiday December. Ufuna ukubangena kahle. Bakujwayela ufika ngeTaxi sizobakhombisa. Baby number 2. Woo! Fire. Hi Phila, sawubona Magic Chichi. Washa. Ake uba surprise nje kini. Ake nje. Ake bethuke, ake nje xoxa ukuthi hawu. Ake xoxe nje, ake xoxe ngawe. Uxoxe nje into right. Kuthiwe hawu. Kuthiwe hawu ayibo. Hey, weMasibanibani uyibonile lengane yakamkhize weMasibanibani. Hayi thina siyijwayele sithi thina kulokho isimuzi siyitshela ukuthi izokwehla lapha emotweni yomphakathi hayi yavele eqhamuka ngeyayo. Nje ake kube nento enjalo nje bayixoxayo. Yabo? Lapho nawe usuyadlula kwehlisiwe sanibona manje njani? Hawu ngitshelile ukuthi nathi ingane kaMasibiya.
ngilinde imali yomemulo ihlangane. Umemulo futhi sobuya sobone. Thenga imoto kamanje. Umemulo sobuya sobone chomi yazi. Sokwenzela thina la halfway umemulo. Guys, yazi amacici alahlekile and angiyazi into engizoyithini le. Ngize ngilahlekelwa amacici. Awu ngeke ngisayithenga le moto mfana. Angazi ukuthi ngithini kuwena siyamthanda mfethu. Angazi. Uyi girlfriend enjani like awungixoxela uyile girlfriend enjani? Uyile girlfriend efuna ukuthengwa. Ufuna imoto efresh. Manje le ayikho fresh. Understand chum. I don't understand. You look just like the man in the picture. And then Samsana face khona into ebizwa ngedemo. Yazi idemo mama? Sikushaya. Khona into ebizwa ngedemo. Ngizongenzela ngempela. Thenga imoto. Idla imali yomemulo mfethu uthenga imoto. Thina la halfway sokwenzela umemulo. Ethi uhlala ubona ama-video nezihlelo sicula. Sesingahlula ukucula nje ama-hour ambala esicawini. Isicawu sakho sibe la. Sikhiphe zonke le moto ezila kwi-floor. Kubukwe wena kube isicawu sakho. Yabazo bayacula cabanga. Bayacula. Ngithi uyezakhe ukuthi umemulo wakho nje singawenza ube success thana sami. Fika nje wena guys uma unemali engango 100 and ba 100 is the cheapest car we have. 159 mesuzongiholela 7.5 after deductions. Yay, after deductions 7.5 after deductions. Hayi ukuthi wena uhola 7.5 kodwa i-take home yakho dlamba u6. No, ngifuna 7.5 nje after deductions ukuthi mhlawumbe wena uhola u9 bese mase bedidasela no7 ishiyangixhopha ke lento. Ufuna into kanjalo mase uba ne credit score ka 615 nje just to be safe. Mase ke uba ne credit profile right. Yazi guys khona umuntu okumenzela application ubone ukuthi lo ube qualify ukuthenga imoto but manje inkinga guys nina nifike nivula ama-account and then you abandon your accounts. Those accounts mangabe mina sengenzela i-check ayabhalwa ukuthi account not active. I-account isebenzise mfethu mawunayo noma ungathatha into ka100 uphinde ukhokhe. Bona indaba zenkophe. Noma ungathatha into ka100 uphinde ukhokhe mfethu sebenzisa i-account. I-account ayisebenze nje mfethu. Unyuse i-credit score yakho mfethu yabo. Sebenzisa i-account yakho ukhokhele ngesikhathi. Ngoba kuyenzeka kube ne-credit score right but manje bese ushawa yilama account lawa angenzi lutho, ama-account angasebenzi, ama-account ongawakhokheli in time. Yabo yonke lento leyo isiyakushaya ke. Kanti wena sothi i-credit score yakho u630 abang. Credit score yakho u630. Bese mase kuchecka lapha i-credit bureau yakho wena nama-account akho wakhokhela late. Wena ama-account akho ubuye ungawakhokheli. Sengizothini ke mina? Name tag yami yaze yasezansi ishaya iqhubhitha. Sengizothini ke mina ngoba phela mina ngihleli la ku live ngiyakucebisa ngithi ezinhle une account yasesitolo ikhokha kumele uyikhokhele njalo nge1. Khokha nge29 uzobona imanga ezokwenzeka ku credit score yakho. Khokha nge29. Yabo izinto mina I would actually advise umuntu ofuna ukunyusa credit score yakhe to do is number 1, get a credit card. Ngiyachazela.
Yabona i-credit card iyona esebenza fast kakhulu. Noma ungathatha i-loan. See? You can take a loan and make sure to pay it back in time. Like let's say uzothatha i-loan bese uthi you pay it back in 12 months. Pay it back before kushaya 12 months. Uyikhokhe nje uyikhokhele yonke iphelele, then you're gonna be good. Your credit score is already built because you took a loan. Angisho kodwa i-loan. Yey, angisho i-loan yaka bankombe. Mhlambe ka Mabura mfethu Mabura i-loan shark lapha yaka Gumede phezulu. Ngisho inangu lempahla le. I-loan yangempela, mhlambe i-loan yaka Capitec yebo into kanjalo. Hayi i-loan yaka Mabura lapha yaphezulu ngoba i-loan ya Mabura I count. Loan yaka Mabura, it doesn't count, guys. You need to have a good credit score if you want to buy a car. I'm dead serious. Unless ufuna uthenga ngocash. Uthenga ngocash ke mfethu singaxoxa. Oh, baze bacula bandla. No, we're not in Joburg, Mama. We are in Durban Central, opposite McDonald's. However, if you want to buy a car and you are based in Durban, you're more than welcome to do so. Ukuthi uthenge imoto kumina. Ebese mina ngizokwenza i-delivery. Uzoyithola nje imoto yakho lapha eGoli. Ngizokwenza i-delivery. It's either uzoyilanda ku halfway oseGoli noma uzoyithola uzodeliver ekhaya kini. One of the two. You decide which one is more suitable for you. Yipi credit score right to buy a car. Credit score right if 615 just to be safe. 615. Uveze laba abaculayo. Utshitshi mfethu. Utshitshi mfethu. Bazabukisa ngami. Yazi nginana ukuhamba. Basi ngizobaveza phela. Ngoba phela niyacela ngomoya wesonto. Basi mina mangithi yasixoxeni la niyangiziba. Hawu mamyeni ngiyabonga sithandwa sami yeza ngeRose. Ngazi wena mina. Funa ukuthi mangibuya lana ke ibese ngithola WhatsApp abawu30 abantu abafuna ukuthenga imoto ngoba nami nginenzela ifavor ngiyonikhombisa abantu abaculayo. Wena ngoba ungena kwi live yami uzikulo zamarumba la. Naba. Só chute Vitor, manje. One, two, three, go.
Okay. Sola. How? Yay. Hey, niyabathanda bafana nina, niyabathanda bafana. How? Hey, nazo nabathanda bafana. How nazo nabathanda bafana wengane zami. Makhona kangaka. Why push on only? Why could you lie? Why could you okay, phela sizoyiphatha kahle. Uyathanda lapho njalo. Uyathanda lokho like uyathanda lokho. Uyathanda ukuphi? Eh uyawushaya nje. Ushaya. Ulani abantu bafuna niqule la. Ulani. Alright, your Lord. Alright, your Lord. Alright, Lord. Alright, so what's the spec up like squad? Shana. Sure. One day. Ulakahle mfana wami. Basusa khona ama-idols. Kuthiwa ngama-1K. Mama yo! Hamba nge-epic, hamba nge-epic. Shenga baza bathatha. Mama yo! It's over. Shenga. Yazi kodwa thina mawucula lapha e-stage asikuphazamisi. Papa yini? Shenga ngidrophele video. Hey, niyabathanda bafana nina sengiyoni.
Kusho uma ngifuna nithenge imoto fanele lokho ngiveza abafana. Thengani imoto nabo abafana. Uthi uphilani ngizoveza uphilani. Wonke umuntu lokho ethi ngifuna lo hleli phansi. Edropha. Uzongithulisa phela. Ekuthula nawe. Woza ngenza video. Ngizokhala wena uzongithulisa. Edropha. Okay. Edropha. Khala phela nawe. Okay. Thula she. Engoze ushaya phela thula nawe. Usungithethisa ngizokhala kakhulu. Ungakhali kakhulu thula. Angeke phela ukhale bese wena kimi ke. Uyakhulula kanti. Silima. Shenga ivideo. Hawu. Wenzeni? Koze ngiyibulale phela. Baba yini sengiyakwamanje ngodla istambu. Yes. Yes, Tambo. Ubani uTambo? Yibo. Cha ngithe sengiyodla istambu. Oh, ngithi babiza ngezitambo. Akodwa usipheleleze uma izitambo ngempela phela. Yawuza ke izitambo impela. Yeah. Ha. Inkuwenkuwezi. Ha, usitambo impela. Shenga ivideo. Esineraja. Nawu buhlali. Hawu buhlali impela izitambo impela, izitambo impela. Abuke thani asendonke. Oh, ozi. Siphi right. Hawu ozi izimpela. Ngiyabathanda abafana wena Oriyatile bo. wena Magic Church wena futhi othe ngihambe ngiyonikhombisa abafana abaculayo uyabathanda abafana. Nazi izitambo. Yabona ophakathi wazi izitambo. Sanibona wezitambo. Yebo. Uyavumisha ngezitambo.